Nilalele uSibongile. La sizobe senza ubukhulu be-trigonometry. La sinikiwe ke isibalo sethu sino-1 ongaphansi ka-sin squared theta hlanganisa no-3 sin theta ngizomphina cos theta ngihlanganisa no-5 cos squared theta. Ngizacala ukubhala ngino-1 ngaphansi ka-sin squared theta. Uma ngibuyela le phezulu la ngizoyixazulula ngokuthi ngenze kanjena. Ukulandela u-sin squared theta la ngizoyihlanganisa no-cos squared theta esizomhlanganisa no-4 cos squared theta esimhlanganise no-3 sin theta okanye no-cos theta. Lana ke ngiyathemba ukuthi nibonile ukuthi siguqule kanjani. Into engizoyenza manje ngizonikhumbuza okuncane. La sino-1 sin squared theta ungaba hlangana no-cos squared theta usinikeza 1. Sizoba no-1 la. Lokho kubili enikubonayo sikuguqulile saba no-1. Bese la ngicela ukunikhumbuza cos squared theta lona usinika u-1 engizomhlanganisa no-cos ka-2 theta ongaphansi kuka-2. Lokhu kuzosinika impendulo lena elandelayo. Sizoba no-2 hlanganisa no-2 cos theta. Ngizophinde futhi ngibuye ngibhale lokhu engikutholile eceleni. La ngizothatha lo-4 cos squared theta ngimenze ngaloku kuseceleni esitholile impendulo eseceleni. Lo-1 hlanganisa no-cos ono-2 squared theta ongaphansi ka-2 u-2 engizophina ngo-2 cos 2 theta. La ngiyathemba ukuthi niyabona. Uma sengiqedile ukwenza kanjalo la ngino-sin 2 theta ngika 2 sin theta ono-cos theta. Bese la ngino-1 ongaphansi kuka-2 ozonika 2 theta ono-sin theta ka-cos theta. Kuze ngithole lokhu ngidivide ngo-2 kuloku okuseceleni kuze ngithole u-1 ongaphansi kuka-2. Bese la ngizofaka u-3 ongaphansi kuka-2 ono-sin 2 theta. Sifuna ubuncane be-denominator okuzosinika ubukhulu be-denominator la. Sizoqhubeka sithi 1 ongaphansi kuka-3 hlanganisa no-2 cos no-2 theta hlanganisa no-3 ngaphansi kuka-2 sin 2 theta. Uma sengicedile ukwenza kanjalo, okwamanje ngizogxila ekutheni ngifune ubuncane be-denominator. Ubuncane lobu okulandelayo kuka-3 ngizomhlanganisa no-2 cos theta ono-3 ngaphansi kuka-2 ono-sin 2 theta. Lana ngizoqhubeka ngithi ngizothola lokhu okulandelayo. Faka kuma-bracket wami. Uma ngifake kuma-bracket ngicela ukubhala ngaphansi. Fake kuma-bracket ubuncane lobu 2 ngimhlanganisa no-2 cos no-2 theta hlanganisa no-3 ongaphansi ka-2 ka-sin 2 theta. La ngifuna ubuncane
ngizothola u-3 engizomhlanganisa no-2 cos ka-x engizomhlanganisa no-3 ngaphansi ka-2 ka-sin ka-x. Yiko engizokuthola manje, bese la uma ngichubeka cela ukuya phezulu. Uma ngichubeka la isibalo sami ngizothola lokhu okulandelayo. Inqubekela phambili yami yilokhu. Lana ngizobhala ngithi lo 3 lo kanye no-2 cos x ngizothi -2 sin x engizomhlanganisa no-3 ngaphansi kuka-2 cos x. La is equals to 0. Uma ngichubeka la ingxenye nengxenye kuzoba no-2. La ngizothola u-2 ongaphansi kuka-3 ngidivayidile ka-cos x kanye no-2 sin x. La ngidivayidile iloko engikutholile uma ngenza kanjalo. La uma ngiqhubekela phambili ngizothola u-3 ngaphansi kuka-4 ka-cos x engizothola u-sin ka-x. Into engizoyenza manje ngizozidivayida ingxenye nengxenye ngo-cos, thole u-4 ngaphansi kuka-3 ngaphansi kuka-4 ono-sin x ngaphansi kuka-cos x, bese ngizothola u-10 x. Ngiyathemba ukuthi nibonile la, nikhumbulile futhi ukuthi u-sin ongaphansi kuka-cos ngu-10. Yiloko engikutholile. La ngizoqhubekela phambili, ngiyadweba manje, ngidweba i-unit yami. Ngifuna ukuthi nibone kahle ukuthi ithole kanjani. La ngizodweba, cela ukudweba kahle futhi ngizokwazi ukubona kahle. Le unit yami le engiyidwebayo ngidweba ukuthi nikwazi ukuchaziseleka kahle kuloko engikutholile laphansi, ngizoqhubeka ngakho. Lana ngizodweba futhi i-triangle. Inhloso yami ukudweba le triangle eno-3 ngaphansi kuka-4 ukuthi sithole impendulo le esicelwe yona. La ngizoba no-3 ngibe no-4 bese le nayi-angle yethu. Uma sengicedile ukubhala i-angle lethu esinikezwe yona, le ubude bethu kuzoba ngu-5. La esesinikwa kona sino-3 no-4 no-5. I-triangle sinama-10 amabili. Lana singadivayida ingxenye nengxenye ngo-5 ukuze sithole impendulo. Sizoyenza kanjalo. Sizohamba siyibhale la ku-unit. Ngiyathemba ukuthi niyayibona ukuthi le angle engiyibhale eceleni ngibhale la ku-unit. Ku-unit sengizoba no-3 ngaphansi kuka-5 ingxenye, 4 ngaphansi kuka-5 kanye no-1. Masibuyeleni phezulu, sitholile phansi okungasisiza ukuthi sithole ubukhulu be-denominator. Lokhu kuyafana kodwa kuzoba negative manje. Ngifuna ukuthi nibone ukuthi kuyenzeka ukuthi kube negative. Lana sesizoba zohamba ngiyobhala phansi, nayo negative izoba la phansi. Iyafana kodwa le eseceleni le ingxenye yesokudla i-positive.
kodwa ngifuna unikhombisa ukuthi kuyenzeka ukuthi ibe negative. Nginikhombise nendlela yokuthi sizoyibhala kanjani uma i-negative. La sesizoba no-negative uma siceda ukubhala le triangle le yethu. La sino-negative 4 ngaphansi kuka-5, bese kule ngxenye le enye sizoba no-negative 3 ngaphansi kuka-5. U-x sekayaziwa la. Into engizoyenza la ukuthi ngiqhubeke ngalesibalo sami lesi enginikeze sona. Ngizoqhubeka ngaso. Le unit inginikeze u-positive lo ngaphansi engisengigxile kuye kanye u-negative lo ngaphansi kanye nalo positive ole phezulu bengichaza lokho. Ngiyaxolisa, ngiyathemba ukuthi nichaziselekile kahle. Manje njengoba ngishilo ekucaleni ukuthi u-x lo wethu sekayaziwa manje sesizofuna ubukhulu be-denominator. Njengoba ngishilo ukuthi sigxile ebukhulwini, la ngizothi negative 3 plus 2 bese siya kule unit yethu ono-negative 4 ngaphansi kuka-5 engizomhlanganisa no-negative 3 ngaphansi kuka-5. Le mpendulo le engizoyithola la ngizothola lokhu okulandela, ngizothola u-3 ngizomhlanganisa ngisuse u-8 ongaphansi kuka-5, ngizosusa u-9 ngaphansi kuka-10 ezonginika impendulo lena ka-30 engaphansi kuka-10. Ngizosusa u-16 ngaphansi kuka-10, bese la ngizoba no-negative 9 ongaphansi kuka-10. La ekugcineni ngizothola 5 ongaphansi kuka-10 ozonginika lo 1 ongaphansi kuka-2. Nanso-ke impendulo esesayithola ngu-1 ongaphansi kuka-2. Uma siqhubeka siya le phezulu kuloko esinikezwe kona lokhu esikuguqulile ekucaleni kusinikeza le mpendulo esiyitholile la ngaphansi ka-1 ngaphansi ka-1 ngaphansi kuka-2 le esinikeza u-2. Impendulo yethu ephelele la ngu-2.